bafuna ukungena namafoni athi umuntu une-online publication, online TV, amanye waqala nokwezwa nje ukuthi akaba khona, but uphethe ifoni, right? Siyabona ukuthi uma sivulele umuntu othi une-publication but uzoshutha ngefoni kuzoba inkinga. Wonke umuntu uphethe ifoni la enkundleni, nayo mefika athi nayo uzosebenza, kusho ukuthi kuzogcwala la kuma-VIP la phakathi stage bese akusebenze kahle, right? Kwacaca ukuthi lena yamafoni angeke siyimukele noma siqonda ukuthi usafufusa usaqala, kodwa angathi ungafika nekhamera nje. Uma uthi nje une-podcast noma une-online TV, angathi ungafika nekhamera okungcono. Mhlambe-ke ukuqasha ngiyazenza, kodwa uyizame ngoba ngeke kumukeleke uma ufika nefoni uthi uzoshutha ngayo, ngoba ifoni izofaka wonke umuntu nongaseze uzosebenza. Yibona laba-ke utholisho usikhakhana akhuluma ngabo abasuke into sezimbi vele nje, angela ithole i-access uthe uyasebenza, but ekugcineni uyogcina esephosta izinto ezingasebenziki. Mhlawumbe ekugcineni uSindi uzoyihlela ukuthi abantu esizoba nabo la kune-WhatsApp group ekhona, wonke umuntu ozosebenza nathi azojoyina kuyona ukuze athole indlela yokusebenza ukuthi uma efika uzosebenza kanjani, uzohlalaphi, uzongena la, akazongena la. Kugwemeke lento ebishiwo uMashelela ukuthi bayaphusheka. Uma uze sowazi ukuthi uzohlala lana vele, angiboni khona inkinga ezoba khona. Ngiyabonga.